Okay, all right, it's Select Africa Update. I am SelectAfrica Mpanza. Umculi kaMaskandi uKhuzane Mpungose aphinde azibize ngenkosi kaMaskandi uwotha ubomvu ngoNgizwe Mchunu ngumsakazi woKhozi FM osezakhele udumo ezikundleni zokuxhumana ngokuzibiza ngenkosi yamabhinqa. uKhuzane ufake kwi-page lakhe la Facebook ukuthi ungizwe kuyona yonke into ubona ukudla. Uze washo wathi ke lo ziyakhala wakhe usewubonela ukudla izimali zabantu ziyakhala ke igama leli ungizwe akhonzile kakhulu ukuthi alisebenzise. Uthi uxhaphaza abaculi ucabanga ukuthi bayizipheko. Ukhuba uthe ungizwe akatshele abantu ukuthi umcimbi wakhe uhlehlisele ukuthi abaculi bathena abezi ngoba wabafaka engakhulumile nabo kwi-post yakhe. Indlamlenze iqhubeke yathi abaculi banemndeni kanye nezidingo zempilo futhi umswale ngokubukela phansi umculo kaMaskandi wathi ukuba ngabe bekuwolunye uhlobo lomculo lokhu ubungeke akwenze ungizwe. uKhuzane uphinde waluleka ungizwe ngokuthi impela abantu abazona izilima bayakuseka uma kusafanele kodwa futhi bayakubona uma usubenza izilima ucabanga ukuthi izimpuphu. uKhuzane ubhala lokho nje bese emcelile ungizwe ukuthi asuse igama lakhe kwi-post yomcimbi wakhe obizwa ngeziyakhala obuzoba ngomhla ka-30 October kuyona lenyanga. Kanti ke masiqhubekela phambili ezilandelayo siyithimba leSelect Africa Update sifisela abafundi bonke baka matric abaqaleke ivivinyo zabo namhlanje. Sithi nje impela babhale kahle nasezinkondleni ke zokuxhamana. Abantu abaningi bafisele intokazi esencane eyaziwa ohlelweni isencane lengane ukuthi ke ibhale kahle njengoba lentokazi yasenkandla ogama layo kunguNothando uMamsome Dlamuka yashada esincane okubukeka sengathi ke izinto azihambi kahle emshadweni wayo noSiyacela Dlamuka waSolunde. Abantu abaningi ke bayazelana nalentokazi ngokwenzeka emshadweni wayo kanti ke futhi bayilulekile nangokuthi ke impela ayibambelele ezincwadini zayo. Ichazeleke futhi intokazi azihamba yobika ekhaya ukuthi impela yona ikhathele futhi ke isehlalele nje ukuthi iqede izivivinyo zayo ezikamatuluketsheni bese ke impela iyahamba kwaDlamuka. Asazi ke eqepheni elandelayo ukuthi yini engabe izokwenzeka kodwa Select Africa sizolokhu nje sik update ngokuzokwenzeka noma ngokuqhubekayo kulolu daba. Ngakho ke nathi ngempela sithi nje to the class of 2021 sithi nje impela nibhale kahle nikhumbule ukuthi kubamba ezingelayo. Sibambe kanjalo ke okwamanje till next time for Select Africa Update. I am SelectAfricaupdate Mchunu.